Oqala nje angichaza ukuthi ubuNazaretha bukaShembe kuvusa ubuNazaretha bukaYahusha lo eBhayibhelini osebizwa ukuthiwa uJesu. What you believe cannot change the history. Ukuthi ulokhuza uYeshua wayese enkolweni yamaHebheru is a historical fact. So many things are happening namhlanje na uma ungaya kubantu abangama-cultist bengakutshela ukuthi akekho uNkulunkulu ngoba thina siyakwazi ukuvusa umuntu, thina siyakwazi ukwenza imali, siyakwazi ukwenza yonke into. Imimoya yonke iyakwazi ukwenza zonke izinto. Thina satshelwa ingilosi yathi uSathane ngenkathi exoshwe ezulwini akaphucwanga lutho. Siyanibonani balaleli, siyanibingelela emakhaya nalapho enisibukela khona eindaweni ngokwehlukana. Igama lami ke ngumphathi Isibongo uShangase ohlelweni Izwi leZulu podcast. Namhlanje ke siyajabula kakhulu, sinentokozo ukuthi kule show sinobaba uMelusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Kuningi kazokukhuluma esihlokweni esithi ngabe bukhona yini ngabe ukhona yini umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu, ikakhulukazi ngoba ziningi izinto ezikhona nesishiwoyo ngabantu kodwa ezingasiyo imfundiso mhlambe eqondile. But namhlanje siyajabula ukuthi ubaba uMelusi uzolungisa lezo zinto lezo, asinikeze ukukhanya la esithanda ukudideka khona njengabantu abafisa ukwazi kabanzi ngobuNazaretha kanye nomsunguli wabo uNazaretha. Siyakwamukela ohlelweni baba uMelusi. Ngiyabonga mphathi, ngiyabingelela abalaleli. Kulesi sihloko esithi kukhona yini umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu. Okokuqala ngizothi into engizoyikhuluma ngiyazi ukuthi abantu abaningi abayazi. NamaNazaretha akayazi, namaKristu akayazi ngoba izinto eziningi ngokwenkolo esinikezwe ngabamhlophe azilo iqiniso lalento eziyilo. Oqala nje angichaza ukuthi ubuNazaretha bukaShembe kuvusa ubuNazaretha bukaYahusha lo eBhayibhelini osebizwa ukuthiwa uJesu. That is the first thing ufanele abantu bayazi namaNazaretha yazi ukuthi ubuNazaretha akusiyona inkolo eyaqhamuka nje noShembe. Even igama nokwenzeka ngamanye amazwi ukulandela ukuthi ubuNazaretha bugcinwa kanjani akusiyona into eyaqala ngoShembe, iyaqala ngoYeshua noma ngoYahusha lo eBhayibhelini noma kwiNew Testament obizwa kuthiwa nguJesu. uYahusha onguMesaya eBhayibhelini sekuthiwa uJesu Kristu. Akulula ukuthi wazi umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu ngaphandle kokuthi wazi umlando, ngoba okubaleke kakhulu umlando, ngoba umlando is not about ibelief kodwa umlando is history, awushintshi. Inkolo ingashintsha kubantu umuntu nomuntu nangesikhathi kodwa umlando awushintshi. Oqala angikubeke ukuthi ubuNazaretha budala kunobuKristu in terms of history, ngoba masikhuluma ngobuNazaretha sikhuluma ngenkolo kaMose. Inkolo kaMose yaba khona
kusukela uNkulunkulu efika entabeni yaseSinayi yaze yafika esikhathini lapho kuba khona uJesu. Ngenkathi kuba khona uJesu kwaba namaqembu abizwa kuthiwa ama-sects. Lama sects lana kwakukhona isect ebizwa kuthiwa isect yabaFarisi. Bese kuba khona isect yabaSaddusi. Bese kuba khona isect Nazarenes. Kodwa la kwi-New Testament Elisha akhulunywa ngesect yama-Nazarenes. Ukuthi masikhuluma ngesect ngesizulu sithi ibandla noma ihlelo. Kwi-New Testament abakhulumi ngesect noma ngehlelo lamaNazaretha ngaphandle kwesikhathi esisodwa kuphela kuyizenzo 24 verse 5 lapha esizwa khona amaJuda ehlasela uPaul ethi uyinhloko yehlelo noma yebandla lamaNazaretha. That's the only place lapha khona okushiwo specifically ukuthi uPaul uyinhloko yehlelo lamaNazaretha. And as we all know, uPaul akakaze ebe nalo ngokomlando elinye ibandla ngaphandle kokuthi kube ibandla elingabalandeli bakaYeshua noma laka Yahusha. Ngaleyo ndlela ke ngokomlando ubuNazaretha noma ibandla lamaNazaretha lidala kunebandla lamaKristu. Ngoba uYeshua lo owaba ngumholi webandla lamaNazarenes wahamba emhlabeni ngo-33 AD ezalwe ngo-624 BC. Wahamba emhlabeni ngo-33 AD. Lokho kubalekile ukuthi bonke abantu whether amaKristu noma amaNazaretha ekwazi ukuthi uYahusha okokuqala wayeyisizwe samaJuda okungamaHebheru. Nokuthi wahamba emhlabeni ngo-33 AD. Kodwa ngendlela esifundiswe ngayo mawusuthatha i-New Testament akube sakhulunywe ngoYahusha kukhuluma ngoJesu, which is wrong ngoba umuntu ozalwa uMaria noJosepha akusiyena uJesu in terms of history. Kodwa uYahusha umuntu futhi owabethelwa esiphambanweni in terms of history, not in terms of belief. Akusiyena uJesu kodwa uYahusha. So what happened was wathi mangabe uYahusha ebulawa ngamaJuda, ngizosho lokho kujwayelekile noma kunokuphikisana. Wathi mangabe uYahusha ebulawa ngamaJuda ngo-33 AD, kwase kuthi ngo-55 AD abafundi bakaYahusha bahamba bayoshumayela ivangeli likaMose as preached by uYahusha. Ngoba abafundi bakaYeshua bahamba bayoshumayela ivangeli lika Mose. Lokho sikuthola ngendlela eziningi. Uma ngase ufunde incwadi yezenzo 15 lapho khona abafundi bakaYeshua sebephendula abezizwe
bayasho baba nelokhuza nokuphikisana ukuthi laba abezizwe sivumeni ukuthi nabo begcine umthetho. The very fact ukuthi begcine umthetho is an indication ukuthi kwakuyivangeli likaMose, ngoba ivangeli ligcizelela ukuthi akuhanje ngomthetho kaNkuluNkulu, ivangeli likaMose. So what happened was from 66 AD kuze kube ku-7 AD kwaba nempi phakathi kwamaRoma namaJuda. Kodwa okwathi ngo-7 AD amaJuda enqotshwa ngamaRoma. Uma sebenqotshiwe base beyayichitha completely inkolo yamaJuda. Kodwa uma ungafunda kuma-creeds bathi inkolo yamaHebheru ngoba amaJuda isizwe samaHebheru. Kodwa okuseqinisweni in terms of inkolo kaMose, ngoba uNkulunkulu wayethume uMose as a prophet ukuthi andise lenkolo. Kodwa amaRoma ayibiza ukuthi inkolo yamaHebheru. So after 70 AD amaRoma ayichitha inkolo yamaHebheru. Kodwa ayivele elwa nawo sonke isikhathi. Kodwa what happened was ngo 313 AD uConstantine the Great wayengumbuso wamaRoma wasungula ubuKristu. And I wish ukuthi bonke abantu bekwazi ukuthi ubuKristu basungulwa ngo 313 AD. Kanti inkolo kaMose yasungulwa ngenkathi kusukela ngesikhathi uMose entabeni yaseSinai. That's a long time. Mhlambe kuza ko 600 years or even more, even close to 1000. Uma uzocabanga indaba yesikhathi sokusungulwa kwenkolo kaJehova eSinai, entabeni yaseSinai. ubuKristu kodwa kwasungulwa ngo 313 AD. Kwasekuthi ngo 335 AD umbusi wamaRoma uConstantine eseba nama-creeds imithetho eyayishawa ukusho ukuthi kuzobuswa kanjani. Lama-creeds akhelwa ukuthi ngawo uConstantine wayichitha inkolo yamaHebheru. Kusho ukuthi inkolo yamaHebheru yachithwa ngokusemthethweni. Ma echitha inkolo yamaHebheru wachitha yonke into kwi-Old Testament, even uJehova wachithwa enkolweni yamaHebheru. Yes, yamaKristu kaka enkolweni nje, ngoba yachitha uthi ngababikho to such an extent ukuthi uma kwakutholakala ugcina usalandela inkolo kaMose wawubulawa, especially ukugcina iSabatha. I always say ukuthi kungimangalisa ukuthi amaKristu mase kuza eSabathweni bese befunda izinto behumusha izinto ku-New Testament, whereas iSabatha lachithwa ngamaHebheru ngo 325 AD. I-New Testament yaba khona kusukela mhlambe ko 400 to 500 AD. Ngamanye amazwi kwathi kwakwenziwa iTestamente vele iSabatha laselichithiwe in terms of history, ngoba lachithwa ngama-creeds lingakabi bikho iTestament elisha. And therefore uma ke sesizovuma ukuthi
ubuNazaretha kwakulibandla hayi inkolo ngoba kwakungama-sect, kwakuyibandla lika Yahusha owahamba emhlabeni ngo-33 AD. Definitely ubuNazaretha budala kakhulu kunobuKristu, kudala kakhulu. Kodwa ngenxa yokuthi kwaba khona ubugebengu okwenziwa ngabamhlophe, bathatha i-identity kaYahusha base bezakhela owabo uYahusha abambiza ngokuthi uJesu, ukwenza in the thinking of people ubuKristu kube kudala kunobuNazaretha, ngoba amaKristu uma ebuka ibandla lamaNazaretha abuka ibandla lakwaShembe, whereas in actual fact ibandla lamaNazaretha ibandla likaYeshua. Whereas in actual fact uYeshua waba khona wazowahamba emhlabeni kungakabikho ubuKristu. ubuKristu inkolo eyavela uYeshua kudala wahamba emhlabeni. Kodwa what happened was ngobukhulu ubuqili bavusele ngenxa yokuthi amaRoma ayichithile inkolo yamaHebheru, ngamanye amazwi beyichithile yonke into eku-Old Testament, basebakha inkolo yabo, kodwa le nkolo yabo basebeyenza sengathi ihlangene nenkolo ye-Old Testament. In actual fact there is nothing like i-Old Testament. Into kufanele ngabe ikhona kuthiwa inkolo yamaHebheru nenkolo yamaKristu noma nenkolo yamaRoma, ngoba i-Old Testament babenzela ukuthi kungakheki engqondweni zabantu ukuthi inkolo yamaHebheru, ngoba basebethena bayiqedile inkolo yamaHebheru. So manje nake ukudida abantu bese kuthiwa i-Old Testament. But now uma uthi futhi ufunda ama-creeds athi amaKristu engayifundi i-Old Testament. Yini yenza ukuthi i-creed ithi engayifundi i-Old Testament? Bathe engayifundi i-Old Testament ngoba i-Testament ikuseqinisweni inkolo yamaHebheru, ukuthi ayibizwa nje ngokuthi inkolo yamaHebheru, kodwa in actual fact inkolo yamaHebheru. I-New Testament inkolo yamaRoma, kodwa bona bathi inkolo yamaKristu ngoba bayiqamba le nkolo ukuthi amaKristu, kodwa in actual fact inkolo yamaRoma. And therefore abukho ubudlelwane phakathi kobuKristu nobuNazaretha kukaYahusha, ngoba amaKristu ayichitha inkolo yamaHebheru of where uJesu wayekhona noma uYahusha wayekhona, yachithwa. So manje na konke lokho manje nake uma uzobuza ukuthi yini endala noma umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu, kufanele ngicacise ukuthi lobu buNazaretha esikhuluma ngabo is a revival yobuNazaretha kukaYahusha, which makes it kube kudala kunobuKristu. But as it is now, because of the way in which amaKristu akwenza ngayo, kwenza bengakwazi ukubona ukuthi kwenzekani phakathi kwenkolo yobuKristu, because many Christians ayaye ethi ubuKristu basungulwa uJesu. Then the question ibisithi imuphi lo Jesu abakhuluma ngaye?
ngoba uJesu lo owaye uyahusha wahamba emhlabeni ngo-33 AD futhi akakaze ebekhona enkolweni yamaRoma, waba khona enkolweni yakwa-Israyeli noma yamaJuda. Manje ke uma usuthi ke uYeshua umsunguli wenkolo yobuKristu, iyiphi lenkolo okhuluma ngayo? Wayekuphi uYeshua? Kodwa ke because bakwazi ukumakha uJesu, bamenza bamfaka engqondweni zabantu, abantu abakwazi ukubona lokho ngoba ziningi kakhulu izinto abelungu abazishintsha ngendlela abayishintsha ngayo, benza kwaba sengathi ngempela uJesu wabakhona. Ziningi. For example, uJesu uyahusha wayeumuntu omnyama, but lapha ezithombeni uqhamuka esewumlungu. Kwawona amaHebheru kwakungabantu abamnyama, kodwa lapha uma sekukhulunywa noma kuveze ezithombeni kuvela amaHebheru kungabantu abamhlophe. Yes. Kodwa to make abantu ukuba bazi ukuthi lento bayenza kanjani, okokuqala uJesu akaze bekhona, kodwa okwenzekayo ukuthi cishe kwaku-492 AD omunye uPope I think uPope Alexander VI wathatha indodana yakhe uCaesar Borgia, wathumela abadwebi ukuthi bedwebe isithombe sendodana yakhe. Bathe mase beyidwebile wayesethi ke le ndodana ke sekuyena Jesu. This is a history. Hayi ukuthi is something engicabangayo nebelief. It's a history ukuthi uJesu lo omhlophe uCaesar Borgia. But ngendlela abelungu abayenza ngayo lento, it is so implanted engqondweni zabantu ukuthi lo Jesu omhlophe ngempela uJesu, whereas kuwumuntu kuyindodana kaAlexander VI. Ake ngime lapho. No, siyabonga kakhulu baba. Kukhona izinto sicacisela zona ebezidida kakhulu. But ke omunye umuntu uzokubuza ukuthi what's the history behind, ngoba omunye umuntu uzothi ukuthi yahusha nokuthi Jesu kuse umuntu oyedwa kuhluka amagama, ngoba mhlawumbe uzothi ukuthi Jesus kuyi translation ya Yeshua. So yini inkinga lapho, ngoba sisasha into eyodwa mina nawe, indaba uzobahlukanise uthi uJesu wayengekho ngoba phela i-translation nje into engasho lutho kangako. Yeah, for some people ngasho into enjalo, kodwa njengoba sengishilo ziningi abezinto ezomehluko. uYeshua waye engumJuda, waze wahamba emhlabeni engumJuda, esenkolweni kaMose. uJesu uqhamuka enkolweni yamaRoma. Ayikho into ehlanganisa amaJuda namaRoma in terms of faith, noma in terms of religion. So clearly uJesu ngomunye umuntu, ngoba uYeshua lo osenkolweni yamaJuda akakaze ebekhona enkolweni yamaRoma. Okwenzekayo ukuthi njoba ekuchaza uDr. Kotse, uthi uDr. Kotse mangizomkhotha, amaRoma ayewanyanya, kasho ukuthi ayewazonda, ayewenyanya amaJuda. Kodwa njengamaJuda bemfuna umsindisi, kodwa amaRoma ayemenyanya amaJuda, benyanya noNkulunkulu wabo okuyi-Old Testament.
ngaleyo ndlela ke bazakhela owabo umsindisi ababe sebembiza ngokuthi uJesu Kristu kodwa basebethatha iidentity noma icharacter yo Yahusha okuma Juda sebemfaka enkolweni yabo yabo lento ngisi ngamanye amazwi bantshontsha icharacter kaYahusha owayesenkolweni yamaJuda base bemfaka enkolweni yabo ikhona ke into enjalo ukuthi mhlawumbe ungathatha nje ubhala incwadi bese uyisa kubantu ukuthi beyoyipublish bese beqhamuka sebedayi incwadi yakhe ayiphasanga bese beshintsha izinto eziningi kule ncwadi engashiphasanga beplagiarize ngesingisi kuthiwa ukuplagiarize yeah. So what they did was to plagiarize yabo lonto ikhona kakhulu namanje kuma kwezincwadini nakumafilimu ukuthi uthathe umsebenzi womuntu bese ushintsha lapha bese ngathi ngomunye. So that's what they did, they plagiarized i-character kaYeshua wese lo ababaka ba plagiarize ilokhoza i-character kaYeshua. Yes, so uthi ngabe mhlambe nina njengebandla lamaNazaretha anididini ukuthi kuthiwa uJesu wayengowaseNazaretha bese therefore nithi ngoba inkolweni ubuNazaretha therefore ilinka kanjalo ngoba noYeshua njengobuchaza wayenguNazaretha ukuthi ngoba thina sazi ukuthi wazalelwe eNazaretha wayeNazaretha in that sense why ukuhlanganisa ngoba nina niyinkolo kanti iNazaretha kwakuyindawo so umunye umuntu uzodideka ukuthi why usulokhu uthi inkolo kaYeshua noma kaJesu uya ubuNazaretha ngoba phela wazalelwa khona eNazaretha. No, mina ngikhuluma ihistory angikhulumi into yamabelief nokucabanga ngikhuluma into engiyithathele ezincwadini zomlando. Yes yabo njengoba ngithi njena uma ungasiyofunda incwadi yezenzo 24 verse 5 ukuthi ulokhuza uPaul waye emuholi webandla noma wehlelo lamaNazaretha lapho akhuluma ngendawo kukhuluma ngebandla lamaNazaretha ukuthi khona ibandla lamaNazaretha is not something esuselwe ukuthi endaweni kodwa eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi uPaul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Uma ungakwazi lokho hamba uyofunda izenzo 24 verse 5 so ke ukuthi kukhona ibandla noma ihlelo lamaNazaretha is not something engiyibelievayo, is something historically yayikhona. Mina ngayi research amaNazaretha akayazi lento engiyikhulumayo. Mina ngayi research uma ngithola ukuthi uPaul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Ngase ngoba lento ibhalwe lapho kuphela ngase ngiyiresearch ngase ngithola izincwadi ezibhalwe abelungu ukuthi okuseqinisweni njengoba kuthiwa uPaul wayengumholi webandla lamaNazaretha kwangasiyena uPaul yedwa umuntu waqala ukuba ebenebandla lamaNazaretha kwakuJohane amaKristu ayethu umbhapatisi kodwa in actual fact ngokwenkolo yamaJuda uJohane wayengumprofeti. So uJohane owaqala kuba umholi webandla lamaNazaretha kwase kuthi emva kwaJohane sekuba uJesu kwase kuthi emva kwaJesu sekuba umfowabo kaJesu kuthiwa ubani sengikhohliwe igama lakhe kwase kuthi emva kwakhe sekuba uPaul. yabo so leyo nto is historically
I'm not talking about something umuntu oyibeliever ukuthi hayi okusho ukuthi ukhuluma ngeNazareth. No, uma ungasuthathe incwadi ebhala ukuthi the Nazarene ebhale uRalph Shaul ichaza kahle yonke le nto. Ngikhuluma nje incwadi yodwa. Kodwa ziningi incwadi ezahlukahlukene ezichaza ukuthi iNazarene sect kwakuyi sect kaYeshua. In fact lento ngendlela ecace ngayo kubantu abafundayo incwadi ethi Matthew is a translation ye content yencwadi ethi the Gospel of the Nazarenes. Yes, the Gospel of the Nazarenes. Kwakukhona incwadi ethi Gospel. Kwakungeke kwakufanele ukuthi ke the Gospel of the Christians. Kodwa ngenxa yokuthi le ncwadi yayiqukethe izintshumayelo zika Jesu ibhala ukuthi the Gospel of the Nazarenes. So in Nazarene was a person, not a place. If there was a place was named after a person. Yeah. So umunye umuntu uzothi ngabe ke nina niqala inkolo entsha enehlukile kunomsungulo webandla ngoba uma ngabe sifunda ihlabelelo sike sayibona na ku social media abantu bekhuluma ngazo so it happens ukuthi sese nathi sajwayela uyifunda uzothi omunye umuntu nje esihlabelelweni kubhale ngoJesu Kristu umprofeti wasungula uMnazaretha wayibhala ukuthi uJesu Kristu. So why ukuthi le nkolo ekuyona iyafana nale uYeshua ayikuyona kodwa manje sihlabeleleni kubhala ukuthi Jesu Kristu, whereas manje nina senzwakala nikhuluma ngoYeshua, why kuyinkolo yodwa nikhulume ngezinto ezingafani? Kukhona intshumayelo kaBaba mkhulu lapha ethi sihambe ngesikhathi. Now you see umprofeti wafika ngesikhathi yonke inkolo iphoqelekile ibe ngaphansi kobuKristu. In actual fact ziningi izikhathi lapha umprofeti owaboshwa khona kodwa efike ebehlule esesenkantolo bethi bona akasiyena umKristu. Kodwa efike behlule enkantolo efike ekhombe eBhayibhelini ukuthi but lapha ukuthi nami ngiyakwenza ukuthi angithi senza ukuthi nakho ukukhona angithi sikhuluma ngoJesu nasi naseyihlabeleni khona uJesu. Yabo ngoba akizo zonke izinto uShembe owayezenza ngoba kusemthethweni. Even njoba abantu beza sebeqhosha ngamabheshu njena nanga yonke into uShembe wathatha imvunulo yakwaZulu ngoba wayithunyelwe kumaZulu. Kwakuba nezinto ezinye oyitolerateayo mayibona ukuthi ayiphambani kangaka nomthetho kaNkuluNkulu. Kodwa hayi ukuthi kusho ukuthi izinto ezomthetho kaNkuluNkulu. So ziningi izinto ezilokhuza esizezulwini uShembe owayithatha hayi ngoba kukholwa kodwa ngoba wayephakathi kwamaZulu. So ke ngenxa yokuthi uShembe waye engaphansi kwenkolo yobuKristu ngokusemthethweni, it was not his choice. Kwakufanele ukuthi ewapprovela amaKristu ewapprovele ama-missionaries nohulumeni ngoba ukuba ungumKristu uma ngabe ungumKristu uShumayela wawuboshwa. So ke uShembe kwafanele ukuthi kube nezinto opprova ngazo ukuthi akaphambene nobuKristu. In actual fact njengoba ngisho ukuthi waboshwa kodwa wayefika ephuma ejele ngoba he was so clear about the Bible. Yeah, but omunye umuntu uzothi
ezingilalela ipresentation yakho nokusho ukuthi amaHebheru namaJuda kwaba abantu abamnyama, whereas besazi ukuthi uNazaretha iyona nkolo yabantu abamnyama nokuthi uShembe wayizovuselele amasiko abantu. Uzothi omunye umuntu ihlangana kanjani leyo nto, ngoba mawuhamba manje uyobuka abaJuda lapha ezweni lase-Israel abantu abamhlophe, kodwa nina nithi amaJuda abantu abamnyama? Lokho kudalwa ukungayazi history. Yebo. Inkinga enkulu yabantu abamnyama ukuthi abayazi history. Ngo-700 AD kwase kukhona ngisho inkolo yamaSulumane. Ama-Ashkenazi ayithola esenkingeni yokuthi ngapha amaKristu, ngapha amaSulumane, laba abantu bayalwa. Kwase kuthi inkosi yabo uBhulani wathi angikwazi ukuthi ngibe ngumKristu, ngoba uma ngithi ngumKristu kufanele ukuthi ngilwe namaSulumane, futhi angikwazi ukuthi ngibe ngumSulumane, ngoba uma ngiba yiSulumane amaKristu azolwa nami. So ngifuna inkolo ezoba neutral. Wayese ethumela isithunywa zakhe ukuba ziye eBhabhiloni. Ngo-700 AD eBhabhiloni kwakunamaJuda aye enqotshwe ngamalokhozi, ngamaRoma, ayehlala eBhabhiloni engabuyanga eBhabhiloni. Wayesethi-ke ufuna inkolo engazukuba ezoba neutral phakathi kwamaKristu namaSulumane. Base befike-ke behlala laphana kwaJuda eBhabhiloni befunda inkolo yamaHebheru. Bathe mase beyitholile base bebuya bezointroduce kwisizwe sabe simhlophe, ngoba ngaleso sikhathi amaHebheru ayengasakwazi ukuba nenkolo evumelekile kulelizwe. Abanye sebayilahla, kodwa laba abale eBhabhiloni babesayiqhuba lenkolo yilokhozi yamaHebheru yakwa-Israel. And therefore bathe mase befika la ezweni labo sebe-introduce lenkolo isibizwa kuthiwa iJudaism. Sekukhulunywa ngokuthi le okuthiwa iTorah yayisibizwa kuthiwa iTalmud. iTalmud ngeyenkolo yamaJuda lanamhlophe. Kodwa kuhambe kwahamba amaJuda amhlophe ayisenikwa indawo iPalestine ngicabanga ukuthi ku-1948 enikwa inhlangano yezizwe. Sebeba sezweni leli thina esaxoshwa kulo. Mase besezweni abaxoshwa kulo bangabe besasho ukuthi thina ngamaJuda ngokwenkolo, base bethi bangamaJuda nangobuzwe. So that's why uYeshua ethi ba synagogue of Satan. Ngoba amaJuda lanamhlophe akasona amaJuda ngokobuzwe, abazalwa uye ulokhozi uIsrael, abayona inzalo kaIsrael. Futhi kujwayele ukukhulunywa lokho, kodwa abantu abaningi ngoba bayifunda izinto abayazi leyo nto. Abayona inzalo kaIsrael, inzalo kaIsrael amaJuda amhlophe. Abantu abayinzalo kaIsrael for example la eSouth Africa abaziwa kakhulu ngisho ngokwe DNA ilokhozi ilaba kuthiwa yini amalemba. In fact namaBantu namaNegro sekwathathwa iDNA
yamabantu namanegro kwatholakala ukuthi ababantu namanegro bayinzalo ka-Israel. And therefore abantu kufanele bekwazi ukwehlukanisa phakathi kwamaJuda amhlophe nathi. La amaJuda amhlophe bangamaJuda ngokwenkolo, kodwa thina singamaJuda ngokobuzwe. So omunye umuntu uzothi le history yobuzwe ukuthi uJesu wayewumlungu noma umuntu omnyama ayisho lutho kubalulekile ukukholwa ukukholwa kuJesu. Why nina nihluphe kangaka ngokuchaza lento yobuzwe nane history yenkolo kangaka? Uma ngabe kwangabalekile kwakungani ukuthi abamhlophe bekushintshe? Ngoba uma ngabe kwangabalekile kwakungani ukuthi abamhlophe bekushintshe? Kubalekile ngoba asikhulumi ngobuzwe kuphela. uNkulunkulu wathi thina siyinzalo yakhe, singabantwana bakhe. And therefore uma ngabe sekungabamhlophe abangabantwana bakaNkulunkulu okusho ukuthi thina selutho. Yabo. Kubalekile ngezinto eziningi. Ngoba phela awukwazi ukuthi into yakho uma uphucwa umuntu busuthi mawusuyifuna busuthi hayi ayibalekile. Kufana nani ukukhuluma khona uJacob nobani umfowabo uEsau wathi ma uJacob efuna ethi ngipha ilokhuzwa ubuzibulo bakho, uEsau wayesevele emnikeza kulutho ubuzibulo nginikeza indlu ngidle. Wenza ukuphukuphuka uma ethi akulutho ubuzibulo. Uyabo? So singabazibulo kaNkulunkulu. So asikwazi ukuthi sephucwe ubuzibulo, sephucwe into esiyona uma sesifuna back bese kuthiwa akubalekile lokho kanjani. Ngoba phela into yethu ayibalekile uma abantu besephuca, kodwa esibalekile uma ngabe ayisabalekile uma sesifuna. Njengomhlaba njengoba belungu basiphuca umhlaba, uma sesithi siyawufuna umhlaba kusabalekile lokho. It can't be like that. So nina nithi abelungu ibona abezizwe, and then abantu abamnyama kube ibona abantwana baNkulunkulu. Ngizama ukuthola lapho ngoba sazi ukuthi abelungu ibona basi-introducela iBhayibheli, babehamba ngama missionaries nama crusaders bezama ukuzoshumayeza ukuthi sibe part of inkolo kaNkulunkulu, ngoba thina ezabantu abamnyama siyinzalo yabezizwe, ibona abayinzalo yaIsrayeli, inzalo kaShem. What are you saying? No. Uyabona uma ungafunda iBhayibheli, njengoba ngisho ngithi ubuKristu inkolo yabezizwe bakubhalwe bona phansi ukuthi our new faith Christianity inkolo yabezizwe, kodwa ama-Romans ngabezizwe. Thina esingamaShem noma singamashemite sinzalo kaAbraham, sinzalo kaIsaya, ka-Israel. Ama-Israel kwangamashemite. Abakwa-Israel masinzalo kaIsrayeli, uIsrayeli kwasho uNkulunkulu ukuthi singamazibulo akhe. Inzalo nje kaIsrael amazibulo akhe. And thina masinzalo kaIsrayeli singamazibulo kaNkulunkulu. Akusho mina kwasho yena uNkulunkulu. So given lokho kushoyo, yini pho nina noma neBhayibheli lene lehlukele yini edala ukuthi nisebenzise iBhayibheli lamaKristu? Ngoba leli iBhayibheli ngiyakuzwa uchaza umlando walibathi the gist of the matter is that lafika nabelungu kuthini. So liBhayibheli labelungu nisebenziselani pho incwadi engayona yena? Ani ngiyasho ngithi ngenkathi kufika lokho zasasezigqila lapha sasiphoqiwe
njengoba nje sasingakwazi ukuveza ukuthi asiwona amaKristu ngoba inkolo eveza ukuthi ayiwona amaKristu yayingavumelekile kubantu abamnyama ngoba amaKristu kwangabelungu. In fact abantu into abangayazi ukuthi iBhayibheli akulona elabamhlophe kodwa lahlanganiswa labuye la edithwa ngabamhlophe. Abamhlophe bathatha incwadi zamaHebheru okwakungezethu bazihlanganisa basebezi editha. Enkolweni yamaRoma kwakukhona abantu okuthiwa ama-correctors. Ama-correctors ayaye ethathe encwadini zamaHebheru yonke into engahambelana nenkolo yabo beyikhiphe beyishise. Njengokuthi nje kwakunencwadi ebaleke kakhulu okuthiwa the Gospel of the 12 Apostles. Le ncwadi ethi the Gospel of the Apostles zintshumayelo zabapostoli beshumayela ngoJesu. Kodwa leyo ncwadi yashiswa amaRoma. Kwase kushiwa lena incwadi zikaPaul. So abantu abamnyama ungabezwa belokhuza beqhosha ngoPaul nani sengathi uyena owasebenzayo. Incwadi eyayiqukethe incwadi zabapostoli ababehamba noJesu yashiswa. And therefore we have got no knowledge. You'll be surprised to know ukuthi encwadini le Gospel of the Apostles kubhalwe ukuthi uJesu wayeganiwe eganwe uMagdalene. Hayi ukuthi into ebhalwe ngababhali, into ebhalwe ngabapostoli ukuthi uJesu wayeganiwe enencwadi enelokhuza ezintathu enabantwana abathathu. Kodwa manje because leyo nto yayiphambana nenkolo yabo bayishisa leyo ncwadi. Kwase kusala lokhu abakufuna ukwenza abawuhambelana nenkolo yabo. Yonke inkolo yobuKristu yakhelwe phezu kwenkolo yaseBhabhiloni, yakhelwe phezu kwenkolo kaThamuzi noNimrodi noSarenamus into enjengaleyo, Serenimus, yes. Njengoba uzokhulunywa njena ngokuthi kukhona into ewumthathu emunye. Lo mthathu emunye lowo inkolo yaseBhabhiloni. Njengoba kugcinwa isonto inkolo wisithixo saseBhabhiloni. Njengoba uma uzofunda kuma-creeds, ama-creeds akusho specifically ukuthi amaKristu akholwa kuBhali. Yebo. Akusho lokho specifically. Kusho ama-creeds. That's what I was saying ukuthi uma ngabe uyabona uzofunda incwadi yamaNazaretha. Incwadi yamaNazaretha isihlabelelo sithi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana nigcine umthetho kaJehova owanilobela wona ngenceku yakhe uMose ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke uThixo eMkhosi. Icreed leyo kaShembe. Yabona umthetho lo kaShembe ukuthi kufanele sigcine umthetho kaJehova, sifanele sesabe uJehova ngokugcina umthetho wakhe owawuloba ngenceku yakhe uMose. Uma mina sengikuphikisa lokho ngirong ngoba lena umthetho owashawa umsunguli wenkolo. So the same thing applies kumaKristu. Abasunguli benkolo yobuKristu bakubhala phansi ukuthi ubuKristu inkolo yamaRoma. Bakubhale phansi. AmaKristu akubhala phansi la sungula inkolo yobuKristu ukuthi enkolweni yobuKristu umuntu okhonzwayo uBhali. Yabo. So noma ungathi hayi mina ngimkhonza uBhali, but kubhalwe enkolweni eincwadini
kuma creeds amaKristu lokho the same thing nathi njengoba ngihlale ngilwa namabandla njena amaNazaretha akwashembe ukuthi no you can't say ukuthi utholakale usukhonza nezangoma utholakale usuphuza utshwala utholakale usugunda ikhanda nanani ngoba umthetho wobuNazaretha esawunikeza umprofeti umi kanje uyayinqaba leyo nto so awukwazi ukuthi bese uthi wena hayi ibandla lamaNazaretha ibandla lilokhuza lamasiko yize umsunguli walo wathi ibandla lamaNazaretha lihamba ngokomthetho kaNkuluNkulu you can't say that mase ukhuluma lokho uhlubukile that's what I want amaKristu ekwazi ukuthi lezi zinto esikhuluma ukuthi nasikhuluma izinto ezibhaliwe ngoba senze research asikhuluma into nje ukuthi kufike kuma umfundisi esontweni ekhuluma leyo nto bese simlandela no I don't do that mina mhlawumbe abanye amaNazaretha can do that but mina I can't do that mina I'm a scholar yobuNazaretha and I'm not only a scholar yobuNazaretha ngithunyiwe ukuthi ngifundise ngobuNazaretha so I must do that in the correct way yebo no sesizoya ngasekugcineni babumelusi but kunembuzo umuntu afisa ukuyibuza ukuthi ke usukhulume kakhulu ukuthi nina nikhuluma ihistory kuzoba khona omunye umuntu owumKristu othi yena uJesu kafike kuyena ngembono baningi bakhona even on social media bake bafike uJesu kafike kuyena and uJesu ufike emhlophe but ngaphezulu kwalokho bayathandaza basindisa abantu egameni lika Jesu so singasho kanjani ukuthi nina nilandela ihistory but naba abantu basenkolweni and basukumisa ishosha ngegama lika Jesu and uyafika kubona njengomlungu omhlophe what you believe cannot change the history ukuthi ulokhuza uYeshua wayese enkolweni yamaHebheru is a historical fact ngoba namanje inkolo iJudaism sekhona okwesibili ukuthi kwenzekani akushintshi lutho lokho so many things are happening namhlanje na uma ungaya kubantu abangamaCultist bengakutshela ukuthi akekho uNkulunkulu ngoba thina siyakwazi ukuvusa umuntu thina siyakwazi ukwenza imali siyakwazi ukwenza yonke into imimoya yonke iyakwazi ukwenza zonke izinto thina satshelwa ingilosi yathi uSathane ngenkathi exoshwe ezulwini akaphucwanga lutho namadimoni ake ephucala ngalutho ayayikho esezingilosi so yonke into uNkulunkulu oyenzayo amadimoni ayazi ukuyenza kodwa iquestion ukuthi at the end wena olandela okwenziwa ngamadimoni uyogcina lapho uthi uJesu kuMathewu 21 Mathewu 5 verse 21 akibo bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu kodwa abayongena embusweni wezulu ilabo abagcina umthetho kaNkuluNkulu uthi ke uJesu bayoqhamuka bethi sasikwazi ukusukumisa ishosha sasikwazi ziningi izinto ezibalile uJesu ezenziwe ekholweni oyayishuthi niyothi hayi sasikwazi ukusumisa ishosha sasikwenza imangaliso egameni lakhe bese ethi uJesu suka kimi menzi okubi angikwazi in spite of all the things ozobe usuyibalile nawe in spite of all those things oyibalayo ukuthi abantu bayazenza bephuphe belokhuza uSathane uyaphushwa uSathane namandla okwenza noma yini njengoba ngisho ngithi ingilosi yasitshela ukuthi ayikho into eyisimangaliso eyenziwa ezulwini engekwazi ukuba uSathane yenze ngoba uSathane akaphucwanga lutho
ngenkathi esuka ezulwini. But the only thing ekhona ongeke usathane kuza isikhathi lapho ozokwehlulelwa khona. Yabo. Now into ongeke eyenza ingilosi yasitshela ukuthi usathane ngayenza yonke into nawe ngamandla kaSathane ungaceba ube yiyo yonke into wenze yonke into njoba namanje abakhona abaprofeti bamanga. Kodwa question ukuthi ezulwini usuyenzile yonke leyo nto uyokwemukeleka yini? Futhi into ongeke uyithole uSathane eyenza ukugqugquzela abantu ukuthi begcine umthetho kaNkuluNkulu, because that is the key. uNkulunkulu kuMathewu 5 verse 18 to 19 uthena uJesu uNkulunkulu uJesu uthi uma uqhamuka umuntu engawugcini umthetho kaNkuluNkulu ebuye efundisa abantu ukuthi bengawugcini umthetho kaNkuluNkulu, lo muntu lo akalutho ezulwini. So ukhiyewa yonke into enza ukuthi uNkulunkulu ehambe nawe, ukuhamba ngendlela yakhe, ukugcina umthetho wakhe. Ungayibala zonke imangaliso uthi hayi ngiphupha uJesu ngiphupheni kanjani ngilele kwenzeke ukuthi akusho lutho lokho. Ingilosi yasifundisa thina ukuthi ungarely ephupheni, ngoba uSathane unamandla okwenza noma yipi into ngephupho nangani. Yazi nginabantu abayebefe, umuntu efe ethi ngifike ezulwini ngayo kwaba kanjani ngasiwa kuphi. Angimnaki indaba lo muntu othi ukuphuphe noma uthe sefile kwenzeke ukuthi, because mina into engiyifundisiwe ukuthi ukuze ube seduze kwaNkuluNkulu gcina umthetho kaNkuluNkulu. That's all. No, siyabonga kakhulu Melusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkuluNkulu. Ngicabanga ukuthi kuningi esikhanyiseleke kukhona kule show le. Ngiyafisa ukufaka lo mbuzo wokugcina nje ngoba sesishawa isikhathi nje in a few seconds ukuthi ke umuntu uselalelile la wayizwa ihistory oyipresentayo wakuzwa futhi wayenza iresearch ukuthi ke kusukela lapho ke and then what after that. Are you saying ukuthi abahlala ekhaya abantu bengasaya emasontweni, akahlala ekhaya agcina umthetho, akafuna ibandla lamaNazaretha ayikulo? So what after all is said, after all has been explained, umuntu kufanele ukuthi enzeni? Umuntu kufanele ekholwe. Ukholwa ukwazi ukukholwa wedwa. Ukholwa ngokuthi uhlangane nabantu, ziningi izinto ekukholweni ongeke ukwazi ukuzenza wedwa edinga abantu. Ukuthi kufanele ukholwe phi ungakholwe phi ngeke ngene kulokho, kodwa engizokusho ukuthi noma ngabe ukuliphi ibandla gcina umthetho kaNkuluNkulu njengoba ushiya kithi ngenceke yakhe uMose. No, siyabonga kakhulu kubalaleli emakhaya ade behleli nathi besilalele. Sesifike ngasemaphetheleni ohlelo ngenxa yesikhathi besifisa kakhulu ukuqhubeka but isikhathi ke siyasenqabela. Siyabonga nakuwena Melusi ukuthi uhloniphe iinvite uma ngabe sicela ukuthi uzokhanyisa kabanzi ngalezi zinto ekade sixoxa ebese uyeza. Siyathemba ukuthi nangelinye ilanga sizophinde sibe nawe e-studio ibe khona mhlawumbe eminye imibuzo nabalaleli abebese beyibuzile sikwazi ukuthi ke beyibhale phansi bese siyabuza ke ukwazi ukuthi ucacisele kakhulu. Until next time, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nisale kahle balaleli. Siyabonga kakhulu.